Back with the bang usizwe igama Sizwe Plus Engli namhlanje ke njengoba ngihlele ngitshela ukuthi silanda wonke umuntu obalekile ozositshela izinto ezihlukahlukene because into esiyenzayo ukubeka umphakathi phambili umphakathi nama challenges ofisana nawo thina siwathatha sibuyise la sikulandele ongoti kuleyo mkhakha sikwenzile ke okufanayo namhlanje because silandela uDr Uthabi Mthembu Yebo. Sexual health or male sexual health. Yes. Hayi njalo ngathi ngitholile kahle inews avenue iqalile mfethu into ongayenza nje ukuthi usilandele wenze sure ukuthi uyasilandela kuma social zethu wenze sure ukuthi uyalike uyakhomenta uyasubscribe konke nje ongakwenza especially ukuthinteni nalolu daba sikhuluma ngayo no Dr Mthembu. Dr Mthembu kuyintokozo ukuthi sibe nawe namhlanje. Mnandi kakhulu ukuba lana namhlanje baBloss. Ngiyathokoza kakhulu but nje angifuni uDr Mthembu mhlambe lencane nje ibackground ka 2 minutes ukuthi ufunde kuphi kanjani ukhulele ngakuphi just ukuthi nomuntu okubonayo nje uthi hayi bo ngiyakhumbula Yabona saphila na eMlazi. Yabona leyo yeah eMlazi. Okay mina nguthabile kaMthembu ngikhulela eMlazi ngafunda zaqeda umatric eMlazi ngamuva ngaye UK ngamuvele umuntu aseThekwini akahamba eThekwini that yes Yeah. ngafunda eUKZN la ngiqede khona ukufunda ukusebenza I moved around KZN quite a bit kodwa ngahamba ngayosebenza eGauteng for about 2 years yangishaya impilo ngabuye yangishaya impilo ngabuyela ekhaya but I've been in KZN most of my life ngisebenza kuma urology department I moved from St Aidan's, King Edward, Albert Luthuli, ngaye Maritzburg, ngaphinde ngaye eMnambithi, ngithi uhulumeni ngimshiye sengiseStenga. Ngase ngiyaphuma 5 years ago ngayimela. Ayi mnandi le ndaba ngoba usuka eMlazi. Sekhaya. Nami ngisuka eMlazi by the way. Ekhaya. Nami ngiphuma kakhulu la eThekwini. Ngihlele ngikhona la eThekwini. Yazi ngifuna ukuthi sithi nje siqala lento futhi ungichaze kakhulu ngoba uvele waconcise. It means asingene emxholweni manje. So khuluma kakhulu ngezinto affect abantu besilisa kakhulu sexually and otherwise but ukhona udokotela nama causes alezo zinto. Ngiyacabanga nje ukuthi bese ngaqala sibheke lento ekuthiwa ama chronic diseases njengo prostate Prostate cancer. Diabetes. Noma cancer manje but abantu uzokubala along the way. Ngifuna ukwazi nje ukuthi izimo ezikanjalo ziba affect kanjani abantu besilisa ngokomzimba. Masikhuluma ngama chronic diseases asiqinise kakhulu ukushukela cholesterol ne BP nezinye izifo ezinjalo kuyizona ezenza abantu besilisa begcine beyibone benenkinga sekamereni. Isikhathi esiningi abantu besilisa siyazi ukuthi emakhaya amaningi abekho obaba hayi ngalendlela yamanje ukuthi obaba abekho bahambile kodwa obaba ibona bashiya kuqala. Isizathu salokho ngoba abantu besilisa nidume Blosse ngokuthi anisukumi nihambe niyobheka usizo bakunento ethile ebhlungu nihamba kuphela ngoba seniphushwa ngebhala senifosiwe lokho kwenzani kwenza abantu besilisa isikhathi esiningi bebe nezinkinga zempilo beze bethole nama complications alezi zinkinga zempilo lokho kwenza abantu besilisa abaningi bazosukuma ngoba induku ingasavuki sekonakela into eziningi seshawe istroke sekwenzekaleni kanti abantu besifazana isikhathi esiningi mabebanjwa ile zinkinga lezi ama chronic diseases siyashesha ukuthola ngoba thina so masukuma beyobheka njalo kwenzeka into encane siyagijima siyabheka kwenzeka into encane siyabheka kanti nina nilinda lize ngilima niyaqinisela ungathi nithi ubudoda sengachekweni kanti lokho kwenza ukuthi ubudoda kube sekutheni omama emakhaya kube bona amadoda bobaba basekho sebeshile bashonile. Wayibeka lento wayibeka kamnandi futhi ngendlela esiqala ngayo thina sifuna ukuqinisela noma ngena sidingo futhi nje usuggested dokotela ukuthi bowuzwa something emzimbeni sizama ukuxhumana nodokotela ungayeli uconsult akubangani. Yebo and kakhulu it's not even like makukhonto ebhedayo consult izifo eziningi manje ziyanyonyobelana sezenza lokho kunyonyobelana enza ama-annual medical check-up. Wonke umuntu into ethusayo uthi mawubuza umuntu wesilisa mangithi nje Bloss ubani dokotela wakho uBloss uzophendula ethi hayi mina ngigula nginayo dokotela kanti cha udinga ukugula ukuze ube nodokotela kuba nodokotela kwenza ukuthi ungayiboni usuwele ngale kanti amadoda amaningi abalekela lokho ke wona ukuthi awanakho ukugula okuthile kanti ukuya kuma annual medical check-up kakodwa ngonyaka kakhulukazi makwathi 40 kuya ngaphezulu kakodwa ngonyaka nje hamba uyohlolwa zonke lezi zinto lokho kuzokusiza kakhulu ukuthi ungayiboni usubambekile. So uthatha igazi
kuthathwa amagazi kwenziwa izinto ey'ningi ihlolwa ngendlela engafani. I-prostate kudala nani ibalekela Blossom ngoba kwakufaka umunwe ngithi ngemuva kulokhu kuyocheckwa isikhathi esilingasenziwa kanjalo sekuvele kuthathwa amagazi. Kuney'ndlela ezintsha ezenza ukuthi ezokwenza ukuthi kube lula ukuthi uvume ukuthi izinto zenziwe kuwena ngoba siyazi wawufaka umunwe kakodwa ungaphinde umbone uBlossom uhambile. Kanti manje uma uthatha amagazi kwenziwa ama-ultrasound kwenziwa into ey'njalo zenza ukuthi kube lula ukuthi ubuye umunwe usetshenziswe kuphela la sekubonakala ukuthi kunento ey'thile engahambi kahle. But dokotela ake sikhulume nje straight ngalento esibhekile kakhulu namhlanje. Kunalesimo sokuthi abantu besilisa abanye bayithola bengavukelwa. By the way ake ngikusho ukuthi manje i-disclaimer sidila kakhulu nabantu aba-18 and above. Yabo mhlambe before nje wenzeka into ey'ningi iy'ngane akuzona eyayo le show le episode namhlanje sibheka kakhulu abantu abadala. Dokotela lento yokuvukelwa i-problem yabantu abaningi ngoba kugcina sekwenzeka ney'nto ey'wrong. Iziphi izifo ezi-main target if kuziwa kulento yokuvukelwa ngoba ngiya-understand ushukela kuyayithi uhamba phambili but manje uthola umuntu osemusha ona 25-7 uthola kwesinye isikhathi usesebenzisa even naney'khuthazi. Dokotela ake ngiphoze ungitshela ukuthi iziphi. Yeah, I think okokuqala fanele sidlule kulesi sikhathi sokuthi inkinga zasekamereni, inkinga zabantu abadala, inkinga zabantu abanoshukela, inkinga zasekamereni, inkinga engabamba wonke umuntu, ingakubamba isho na 16 uqala inkonzo yasekamereni uyibona usuney'nkinga ey'thile. Mase kuze inkinga zasekamereni, inkinga zasekamereni, masithi inkinga zasekamereni sikhuluma nge-umbrella enkulu ekhava izifo ey'ningi ey'hlukene ngaphansi. So masikhuluma inkinga zasekamereni sikhuluma ngomuntu osheshe echithe, sikhuluma ngomuntu ongahali ongalifisela ucansi ngokahle, sikhuluma ngomuntu oqala aqine uthambe engakafiki ekugcineni, sikhuluma ngomuntu othi engene bededela, sikhuluma ngomuntu ongakwazi ukubuya oyaka kodwa azi ukuthi yena akabuki kuyoze kube kusasa kuyoze kube isonto elizayo. So lezi zifo zi-affect abantu abangafani ngesikhathi esingafani. So sonke isikhathi masikhuluma ngey'nkinga zasekamereni kubalulekile siqikelele lesithenini yebo zingenziwa izifo ey'thile. Yebo ukuqina kungenziwa ukuthi unoshukela, kungenziwa ukuthi ucholesterol phakeme, kungenziwa ukuthi i-BP, depression, kungenzeka ukuthi ama-treatment athile azo lezi zifo, kanti kakhulukazi kungenziwa ukuthi kunezinkinga ey'thile ey'thinta umqondo engasiyona i-depression ey'thinta umqondo kwethi mhlawumbe i-performance anxiety. Abantu besilisa abaningi indaba yangelinye ilanga le. Abantu abaningi let's say ubona ungathi induku yakhe incane noma kwenzakalani kwenza ukuthi njalo makukhulunywa kuzoqala indaba zocansi uyathuka ngale ndlela ukuthi ubone ukuthi izithambele ngoba une-performance anxiety usaba ukuthi uyajajwa indlela obukeka ngayo. Yikho sibalulekile ekuthenini bawunenkinga yasekamereni okubaluleke nakho konke baBloss sukuma uthola usizo ngoba into eyenzakalayo uBloss ekuzothi makubhede ehambe kumngane wakhe uzonde emnika iphilisi kanti inkinga kazondi yenziwa enye into wena yakhe ayenziwa yilokho. So kwenza ukuthi sonke isikhathi hayi lezi zinto ayisebenzi kumina nani kuba njalo. Ya ngiyangizwe futhi ukuthi angithi abanye banokuhamba futhi baye kunezindawo lezi engicabanga ukuthi ziyaziwa njengo-men's health. Yes. Kwesinye isikhathi kunabayidayisela imithi la kuthiwa imbiza and all that stuff. Zisiza kanjani lezo zinto ey'njalo? Yebo ziyasiza kakhulu, ziyasebenza zonke lezi imbiza siyazi khona ukuthi babephuza imbiza izinto ibahambele kahle, siyazi khona babejovile khona abantu mabenzeni izinto zibahambele kahle. Kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi asingayitreat singazi ukuthi sitreatani. I think le ndaba yokucacisa ukuthi kungenziwa izinto ey'ngafani kuzama khona ukuthi sesibone ukuthi khona ukubheda phela ungagijimi uyolanda imbiza uphuze azi ukuthi koniwa yini cause engikubona kakhulu emsebenzini ukuthi kwenzakalani. Sibona ubaba kade inkinga ikhona ehambe yothenga basesebenzisa isibonelo sembiza ngingaba noma yini angikhulumi kabi ngembiza kodwa ngingaba noma yini. Udecide uyothenga la philisi, udecide uyothenga la mbiza, ulisebenzisa iminyaka, ubone likusebenzela izinto zihamba kahle. 5 years later alisasebenzi leyo nto. Bawusithi siya-check, kade ushukela ukuqala, kade uloku ukudla, manje ushukela wakhe i-treatment izoqala seku-late, usukulimazena kakhulu. Kanti ukube ekuqaleni wasukuma wayobheka inkinga, ngabe usolve inkinga enkulu kunokuthi uloku uhlala ulinda kuloku konakala kakhulu. So ngamanye amazwi ziyasebenza lezo zinto kodwa akunciphisi ukubaluleka koku-check ukuthi yini engahambi kahle. Kodwa i-involvement yabantu besifazane inganyukini koshafu bantu besilisa because kwesinye isikhathi lo bathethisana endlini expected futhi ukuthi ubuye indulge lana. I mean psychological I think we are affected. No kakhulu abantu besifazane into esingayinaka ukuthi sinendima enkulu
ekulimazela abantu besilisa amazwe endabeni zasekamereni, sinendima enkulu esekulungiseni futhi mase kuze endabeni yasekamereni. Kodwa ngokudabukisayo ubona abantu besifazane abaningi beyikhipha, ubaba unenkinga, umuntu ayikhiphe enkingeni. Kanti okokuqala mhlawumbe umuntu ufakwa uyena upartner wakhe i-anxiety yazo zonke le nkinga abhekane nazo ukuthi uhlala uthethiswa. Akekho umuntu sazi ukuthi ucansi kubantu besifazane lihambelana nengqondo, kodwa kubantu besilisa sihlale sithi hayi ucansi ungathi umuntu wesilisa udinwa manje vuke mama kufanele wenze ucansi uyakwazi ukwenza. Nomuntu wesilisa akakwazi ukusebenza kanjalo. Nomuntu wesilisa udinga ukuba sendaweni la umzimba wakho ukham kahle be-happy, then uyakwazi ukuthi engage ocansini. Kodwa ukuthi uzosukela udiniwe nani ingqondo nayo ngeke izivume ukukhipha lezi zinto efanele iyikhiphe ukuze kwazi ukuqina kahle. So indlela otreat ngayo upartner wakho ingamazi ukumsiza ekutheni ilona ekamereni, kanti kakhulu ukwazi ukuxoxisana ngokucansi okungasuka kupartner. Okudabukisayo ngibona abantu abaningi abantu abaningi mabeza yilona eklinikhi ukuthi kwenzekani, umuntu uzethi umfihlelile upartner wakhe ukuthi uzile. Lokho kubonisa khona ukuthi hlalwa ndawonye kwenza ucansi ndawonye kodwa kuphilwa impilo eziwu-2 engahlukene. Uzobona se-improvile kade umuntu egula kodwa ade engayikhulumisani nendaba engasiyona into enhle kakhulu. So manje la emakamereni futhi izinto ezenza ukuthi uhale, ngiyakuzwa ukuthi ukhuluma nawe ukuthi khona ukuthi ugcina ukuthi awusenawo lowo mdlandla wokwenza ucansi, understand, mhlawumbe nakhona kungadalwa izinto ey'thize futhi bongizela nesikibha Nobuso bendoda. nobuso bendoda nje ngizela nesikibha se-ANC or se-MK, understand into ey'kanjalo. So ayilekeleli nalezi zinto ukuthi umudla ungabi khona. Yebo, nokuyayidlala Sengijolo ukuthi umuntu wesifazane-ke no. Udlala indima enkulu kakhulu lokho kutheni sikubiza ukuthi sexual attraction yokuthi ni attracted into each other as partners. Because abanye abantu, yes, wonke umuntu sifuna ukudla kamnandi ngesonto kube nama-7 colors, but on all other days amasa right siyadla ukudla lokho okudliwayo njena okungekho fancy. So even kwi-relationship hayi akekho umuntu agqoka lingerie ezokhethu. Ngiyabulala yebo, but siyayibekela le zinsuku ezibalekile. Ziyabekela le zinsuku ezibalekile kodwa ngalezinye izinsuku and futhi attraction sibona ngendlela engafani njengabanye abantu. There are people abafuna you must smell good, you must wear that red night dress nani fanele understand upartner ukuthi la ekhaya ngisho ngabe kuthiwa ngeke ube lingerie kodwa ne dress izoba ilace ngoba ubaba finds ulace appealing. Komunye umuzi hayi iskipha sendoda sinankinga, ungabugqoka nje ubuso benye indoda kodwa ubaba kulowo muzi ufinds it appealing. Because imizi eminingi amadoda amaningi iphinifa libachaza kuyafiwa kodwa kuyinto ongayibuka ukuthi ubani ochaza iphinifa. So lokho ngizama ukuthi attraction attracted to izinto engafani. So mawazi ukuthi ile ndaba ukuthi asikhulume ngocansi, understandane ukuthi la ekhaya ayikufanele ube at your best and ikona into ubaba la ekhaya efanda attractive. Nokufanayo nayo ubaba hayi ukuthi ngoba naye enezinto ayidingayo la ekhaya naye kufanele azi ukuthi naye udingeka kanjani, engamane yolala adejuluka imini yonke, kufanele ageze, kufanele anuke kahle. Kodwa kufanele ube communication neni nobabili ukuthi nazi ukuthi nanithanda kanjani. Kanti komunye umuzi hayi skipper si-right, ubaba wakho nazi ukuthi nje yena ngisho bekunesikibha nani uyazi into ayifunayo, uhappy nani. So both parties have a role kodwa le role isebenza kahle maku-communicate-wa khona uzokwazi ukuthi omunye umuntu maybe. Because abanye abantu ngathi yolanda ilingerie yelwe nawe ifundise uba le nto ufundise uba le ndlela yokugqoka ingangasebenza. Communication is key. Key ekamereni anikwazi ukuba nocansi. Kuhlale sithi ucansi li-continuation ye-relationship. Abantu abacommunicate kahle abazwanayo banenkonzo zasekamereni emnandi ngoba phela niyakwazi ukubonisana ngezinto. Abantu abangabonisani, yes, they might have sex life is successful, but it doesn't mean ukuthi abajabulisa ababili. So nomagxekana ungabi khona omningi ukuthi namhlanje awenzanga kahle ushaya udaka because amalukhozana ngithi awafani amalanga. Hayi kodwa siya-correctana njengothisha ingane mengatholanga total uyayibuza ukuthi awuphasanga kahle kuyakhulunywa kodwa sikhuluma kahle, siba nobusoke ekuthenini ngihlala isikhathi esiningi kuma-patient ami ngihlale ngithi indlela let's say ubaba namhlanje khona le piece weforeplay ahlale wenza okusebenzelayo namhlanje ethi shala mziye edlule nani. You can actually reinforce that in a positive way. Hey, I love it when you kiss my breast. Uyazi nathi urobhile namhlanje ngithi kodwa uncome lo 2 seconds ukuthi udlulile khona. Yabona ukuthi kuzokwenzani lokho next time. Usho exactly the same point kanti ungathi I love it when you kiss my breast versus how was wangirobha namhlanje.
Yabona Oh, indlela. indlela oyibeka ngayo uyakwazi umuntu umstimulate without being negative, and ekamereni iyona ndaba enkulu-ke leyo. Uma kwafunda ukwenza i-positive reinforcement, kusebenzela uyobona into zakho ziyashintsha kunokuthi uhlale ulwa ngoswazi. Kanti nje ukuthi avulithe, kanti uyazi ukuthi 2 seconds ongakhawunti naye izicabanga zayo ngathi angilithintanga nje, kodwa yabona kokuzayo uzokwenza njani, uzolungisa ngoba usho ukuthi hayi uyalithanda la, and uzobona ungalokhu umdriver kanjalo ngaze ngigcine nifike la nobabili kwenzeka izinto eniyithandayo. But abanye amadoda ngicabanga ukuthi ayathuka uma umuntu wesifazane eshade naye or intombi nje for that particular matter, angikwazi mhlambe wenza dog style. Ngoba But example, but today ufika nje uyaphenduka, you understand? Kuba sengathi mhlambe khona izinto osuzenza nabanye abantu, lento ibisiba kuba nalo trust deficit. Mhlambe how do you handle such things? ifana ncamashini nokuthi kade nipheka zonke insuku nidle ekhaya, all of a sudden siyodla out. Umuntu okujikelayo kufanele ukuthi uyifaka kanjani leyo ndaba ekhaya, because namanje kuthi hayibo sidla la ekhaya siphuma thina, imali ivelephi iniyenzeni. Yabona ukuthi it's just uma nikwazi ukuhandlisha ama-issues akwezinye indawo kuba lula nokwahandlisha ama-issues asekamereni. Indaba yasekamereni ke ayawuveli uma no-introduce o-dog style kade ningabenzi, kodwa into eningayenza ngingaqala ukuthi ngiyalijabulela, let's say one thing esiyaziyo, more especially people that have been married for a long time, or if you have been together for a long time, ucansi like everything tends to become boring. Effect leyo njena kuyabhora, because what happens is that it becomes part of work. Fanele ingane seyilibhaliwe homework kwenzekile wenzeni asisheshiseni kube iphathi yokusheshisa kudlule, kodwa kwenzakala kanti maninika lento yokuthi niba nesikhathi esithile ninika sona yokuthi asenze kubaleke lokho. We don't just masinika leso sikhathi, I always say we don't penetrate. Asithi once, asithi twice a week, fanele ungabe twice a week, but singaqala once a week. Once a week, sit an hour, elokhu intimacy ye-couple. Niqale kuleyo intimacy nino 10-15 minutes wokuxoxa nesikhathi sokwenza ezinye izinto. We always say couples naked in bed aniplanile ukuthi kusetshenziswe izitho zangasese, kodwa aniplan ukuthi ni-communicate. Uyazi ukuthi ningafunda okuthile okuningi ukuthi niqale nje ukuthi nihlale nixoxa yini into. I always say ayipheli inyanga upartner kungambuzanga ukuthi yini into eyihalelayo yasekamereni esingakaze siyenze. Akusho ukuthi uzoyivuma phela, kodwa so that niba on the same page, because ngesinye isikhathi uyitshela ukuthi hey ubaba uyathanda ini, kanti ubaba ufisa ubaba ngasekho la ekhaya ngoba uloku ephindwa ngalento angayithandi, nomama ngokufanayo. And for females it's worse ekamereni ngoba ungathi we're not allowed to be innovative and come up with new things ngendlela atusho ngayo, kuzothiwa sekuney'ndlela ey'thile umuntu aphuma kuzona nani nani. So maninika lesikhathi sokuhlala ndawonye nixoxa ngendaba yasekamereni, you'll be amazed ukuthi nizo-improve over time. Cela ukufaka kodwa ugcina sengikhuluma kakhulu ngoba okukhulu nakakhulu kokuthi we find a lot of people, I find a lot of people that have been married for 10 years, udiscover ukuthi bashade, they were bad with money, kade bemosha imali, bengakwazi ngisho nokukhokhela irent, bengakazi ukwenzani. But over 10 years they've learned how to use money, sebe responsible. They still have the same amount of money abanayo, but sebeyisebenzisa kahle. So bafundile, their relationship ikhulile financially. Over the past 10 years omunye uphuma emndenini baba khona ade bashaya, so une trauma nani nani, kade engakwazi ukukhulumisana no-partner wakhe. But over time they said bafundisana, ngikuthanda uma unyusiza lakho, angithanda uma ngithini, bafunda ba-improve. But shockingly the same couple that si-improve kangaka kuzo zonke indaba abakaze bekhona indaba sekamereni, basashaya le style machine around eyodwa, basenza yonke into ababeyenza ngo-day one. They've never improved because they've never discussed their sexual life. Uzo-improve kanjani ngoba ni-improve imalini ayithathe nixoxe, ni-improve ekuthethisaneni ngoba nixoxile, anikhulumi ngeyocansi. So na 10 years in marriage but nisashaya experience 1 year. So isekhona into engathi ithabu ukukhuluma ngesex kuma-couples? Yes. Khona ama-couples ofubonayo ukuthi ukhuluma nge-sex akusiyona, it's not an option. Yenziwa, it's not an option, and the sad reality is that kuwo wonke ama-couples enjalo kuwona lobu ucansi. So mhlambe benga-check-a lento ye-romance, they call it foreplay. Foreplay, yeah. I-foreplay irrelevance yayo because amanye ama-couple bese ejwayelene kakhulu, ngathi aba nokusilekha kule zinto zo-foreplay. Mhlambe bungaphinde ungichazele futhi kule nto yama-round,
because kugcina sengingasaqondakala ukuthi Fanele kumele imane ithathe kancane. isikhathi esingakanani, ikuphi la ukuthi ustopishe khona or ufanele ustopishe ngoba umuntu wakho useya-complain-a or that stuff. Speak lapho. And nalento ukuthi bawumuzwe engathi uyakhala ube usugxilile kakhulu kanti usuyamlimaza yabo, something like that, because amadoda into kufanele I-understand ayiqonde lezo. I-foreplay I always say ifana nokuthi clean itafula before kudla. Ungenze njani umama ekhaya mawuthi uyabuya ntamba mane ebeke ingane idlala ama-crayon ukudla ade ukudle mina mane ebeke iplate lakhe lisha khona la. Basically uyalungiselela umuntu wesifazane uthatha isikhathi ukulungela inkonzo yasekamereni. Abantu besilisa uyacabanga xik goes up kulungile grade. Umuntu wesifazane oyiyona engine yocansi ngoba sidinga labo juice azobakhipha esithweni sangasese ukuze kushibilike makwenza inkonzo yasekamereni. And okuzokwenza ukuthi nopartner wakho nawe nikujabulela ucansi lobabili. Manike nabalekela i-foreplay nibalekela leli thuba lokukhipha labo juice abazokwenza ukuthi ucansi lujabulise kunina lobabili. And isikhathi esiningi mangase sinake ukuthi kuma couples la kubalekelwa khona i-foreplay isikhathi esiningi kwenzakalani. Omama baphathwa yikhanda bahlale bebalekela ukwenza ucansi because dry sex is painful sex. Mawuke wamane washova kungaphumanga lutho kwenzakalani, basically ulimaza isikhumba somile, uba nama cracks amancane lana abakhona. So every time ungena, so you must know mawuke wangena omile sonke isikhathi mawuloku ungena uphuma uzubhlungu. Basically une crack when umthunuka leyo crack. I-lubricant ayisiyi-solution. So ungayi-add lubricant kodwa most futhi mase kuthi phezulu defend abantu besifazane, most of our women get orgasm before penetration. Unfortunately kunzima for a man to score le point lesilibiza ukuthi G-spot lekuyilona lenza umuntu wesifazane afike ngoba kuhlele kukhulunywa ngayo nje kuthiwa ngathi I think abanye bagcina sebeyibambela amathupha abantu besifazane ukuthi bayithandanele bodwa because bayazana i-G-spot yini le eyenza ama-out or abantu besilisa bahluleke ukuthola i-G-spot into kufana nani, fana nokuthi ngiyafaka into la ngaphansi engabonakala ngaphezulu mase ngithi ithole. I-G-spot akulula ngaleli, siyazi ukuthi roughly it's about lana mawusanda ungena kwi-vagina la ngaphambili less than lona 2 centimeters ilapha seduzane, kodwa it's not that easy to find and ungayithinta udlule nani. So most of the time it's easy for someone ukuthi yena azi i-G-spot yakhe ngoba you know ukuthi angathi mangithinta la kuba right, mangimuva kwenzakalani, mangithinta la kuba right. So nakhona it's a bit too much ukucela abantu besilisa ukuthi bekwazi uyabona ukuthi kuyithola, but that's when communication comes in. Mangingakhuluma ngocansi usho kanjani ukuthi babusushaya endaweni right? Yabona ukuthi vela nikhuluma ngocansi usuzisho kanjani, ususile wena usuwazi indawo e-right. Boring mawuthi siyenza usuyaphoza ukuthi ususendaweni right man. No phela no hayi no phela no angithi nawe man ucansi I always say unless nikhuluma ocansini you have something to mangakhuluma ocansini you have something to work on, because ndinga ukuba nekhona not ngixoxe ngithatha amacala. Obviously you hitting the right spot. Oh, I'm enjoying it lapho. Oh, you just moved away. Yabo that slight communication abanye abantu ke bayenza ukuthi mhlawumbe maningajwayeli ukuthi ni verbalize izinto kukhalwe kakhulu. Basically that's someone gearing you to the right position. So sonke isikhathi mawenza ilona ucansi nopartner wakho uyamgada ebusweni, uyabuka ubuso babushintsha because uyabona okay I'm hitting the right spot nan. Kodwa mase niqala ukuxoxa kuba lula ngoba niyakwazi ukuthi nitshelane ukuthi how am I, is it Zolo you touch the right spot kakhulu. And isikhathi esiningi the right spot is usually associated ne-position ukuthi masenza idoggy uyithinta kakhulu masenza ini. So that's why to make impilo easy for everyone involved, foreplay until your partner comes. Go easy. More foreplay will almost always partner wakhe reach orgasm. So uthatha isikhathi esingakanani ukuthi umuntu efike around ukuthi yakadlamini round ayifani neyakaxuni neyakazoni neyakamthembu. Kasemthole west yipi obonayo ukuthi ayinako ushaya u7 minutes done. It's a good deal. No, 7 minutes is a very decent time for inkonzo yokuqala. I-gym leyana, i-cardio leyana. Le ndaba yokuthi sihlale kudelelana, no, actually 3 and above minutes, it's actually quite isikhathi decent for inkonzo yokuqala. Inkonzo yokucansi uthi asiyibali ngesikhathi. I always say I find it weird ukuthi nomuntu ekwenza ucansi eloku egade isikhathi senze njani. Upartner wakho userechile uyafika kuvuthwa ndaba, nawe uyafika
then niyazi ukuthi kunisebenzele because kweminye imizi uma wakhona takes longer ukuthi afike so ucansi labo uzothatha isikhathi eside obviously kweminye imizi uma wakhona uyashesha ukufika mhlawumbe futhi ubaba wakhona sorts everything out before kuze kungenwe so ucansi lalowo muzi awulindele lifane nalo muzi lona akufani awukho umthetho ekufanele siwumele siwugade sinelisekile sobabili ekhaya izinto eziqhamuka nabantu besifazane correct me if I'm wrong abalivele akhona amagama ekuthiwa iqhuthe understand babe ngokuthi bahamba ngalowo muqa nje ukuthi hayi iqhuthe futhi awenzi kahle abantu besilisa abasheshisayo abenzi kahle kunaleyo general bakhona ubuqhude premature ejaculation isifo esikhona ubuqhude buqonda ukuthini buqonda ukuthi uchitha upartner wakhe engakafiki kubuthwandaba nawe ungakafuni ukufika chaza ukuthi mase kufikile uhluleka na ukuyibamba kuyadedeleka lapho makunjalo yebo uqhude lo ngivala kanjani angithi sizama ukuthola nama solutions la doc ukuthi ngiyakuvimba ngifuna ukuvimba kunendlela kunama techniques amaningi isikhathi esiningi ngoba abadala bazi kakhulu kunama techniques amaningi ongawenza mawuna le premature ejaculation abanye bathi uyashesha mawuzwa then you slow down obviously the flow legazi gijima igazi kuzothi ukwehla abanye abantu abanama severe cases but they will withdraw mhlawumbe uzokwenza ucansi leze kuze kuthiwa indoda yenza ama-round amaningi cha indoda igilane wa-round eyodwa ukuthi nje wenza mase bona uyachitha ephume edlalisele eqhubeke edlalise mase ethe ukubohla ukwehla kancane phindele eqhubeke nocansi okunye abanye uthi mayesephumile manje ibamba induku eqinise kanjena igazi lithi ukuhlehla kancane mase kuyikhona ephindela ziningi indlela abantu abayisebenzisayo ukubamba kodwa uma usubona kuyenzeka le indlela kufika isikhathi la ingasasebenzi khona then ichaza ukuthi sekuyisifo esiserious sekufanele uthole usizo for sona kodwa futhi iqhude livame kakhulu kunalokho esikucabangayo and isifo esijwayele ukubamba the extremes of age laba abancane kakhulu abancane basanda uqala ukwenza inkonzo yocansi obviously lapho kusuke i-performance anxiety akazi ukuthi uzokwenzani uthukile labadala masumdala kakhulu ngamdala kakhulu above 40 masu above 40 nakhona kuyaqala abantu besilisa ubone sebeqala behluleka ukucontrol again so lento eshaya abantu besisa because ngathi abantu besifazane baya complain kakhulu ngokuthi ukuqina kwenduku khona ukuthi ingaqini kodwa ikwazi ukuthi ingene but athi umuntu akayifili manje usungazi noma useyachitha bengasayifili i-comparison nobani phela into ubheka ukuthi i-comparison nobani all along ngadifana nomuntu ohlelehlele kamahlaya yakho uyawahleka abahlaya useyathula nje uyakhuluma avela ayithulele yabona so manje ngibheka leli yokuqina kwayo kukabili kusekutheni ngenzeka ukuthi umuntu wesilisa unankinga yalento esebitha erectile dysfunction and erectile dysfunction ichaza ukuthini ichaza ukuthi uyaqina uthambe partner noma usaqini kahle usuhlala akusaqini kahle so lokho kuyinkinga chaza ukuthi upartner wesilisa kufanele bese enkingeni mase kuthi isikhathi esiningi masikhuluma ngendaba zasekamereni abantu abaningi baze bethi ku TikTok sengenza ungathi yonke inkinga zasekamereni ezamadoda cha ngisuke ngisho njalo nabantu besifazane kuyakwazi ukuthi bebe nenkinga zasekamereni ezuthi mhlawumbe umuntu ucansisele ebhlungu ucansa akasalijabuleli nenkinga ethile nomuntu wesifazane masebona ukuthi alijabuleli inkonzo zasekamereni naye ngenzeka ukuthi unesifo esithile ngaba ukuhlakanipha nayo ukuthi asukume lona and isikhathi esiningi mase sisondela ko menopause nani kuba noshintsho oluthile ozoba khona ezithweni zangasese ezingenza ukuthi umuntu osifazane naye ibone ngasalijabuleli ucansi nokukhathala ku-affecta kanjani kuyona yonke into because sometimes lokukhathala ukuthi wena uyafika yabo mina kade ngilinda udokotela all stuff ngikhathalele mase ngidlini mhlawumbe ngiyageza but manje uzwa isandla uthi uyamenya yabona ngathi manje lo muntu useyakukhathaza kanti lento ufanele ibe mushwali injabulo understand lento so isithini into enenjalo kunzima mase kuze entweni enjalo mhlawumbe ngicela ukuyi-add le before kufanele nokuthi ngicela ungi-addressele le ukuthi abantu besilisa bengizwe kuthiwa immediately baqeda balala engathi umuntu lo khona angahamba if ever abahlali ndawonye angahamba bekunkosikazi engathi beke waqede ngathi angalala zwi uthi dwine we hayi sensinjalo hayi sikhathi kanjalo ya isikhathi esiningi abantu besilisa babaqeda ukwenza ucansi ngathi bafuna ukulona ukuphumula kokuhamba hayi mhlawumbe afanele bendawonye akufanele umuntu after sex isona sikhathi
sokukhaglisha. Yes, you can't afford not to khagla. Sona sikhathi ekuzodiscusswa ngalo ukuthi bimnandi ini, ayibange lona sisebenzele kuphi, ngi-enjoyile ini. Sona sikhathi soku-improve inkonzo yini yasekamereni. Yikho fanele give yourself few minutes before uzumeke. Yes, ucansi luwumsebenzi kakhulu, inhliziyo yakho igijimile phela sukade usebenza. Isikhathi esiningi vele kusebenzisana na kakhulu. So kusetshenzwa, so there is ukukhathala kuba khona okufanele odinga rest, but give yourself that time to cuddle. I-connection ne-bond ebakhona after ukwenza ucansi inkulu kabi for ukuthi umuntu engamane ayeskiphe. Ishalensi abantu besilisa bese wachitha ngisho kanjalo. I think usuke se dinga ispace sakhe. Fanele si-understand ukuthi ucansi lusey'ndaweni ey'mbili. Ucansi selithe uyasibeka ungakhohlwa ukusilandela kwi-News Avenue, usilandele kumakhasi ethu, usubscribe, ulike, and tell your friends. The most important part is to spread the word. Tell your friends about us ukuthi sikhona si-News Avenue. Ngicela sikhulume ngalento esigqugquzelwa ngayo manje kakhulu emakhaya yokuthi ezinye iy'ngane zenziwa lezi zinto zincane, lento zoku-circumcise. Ilekelela kanjani lento ngoba ake ngingayithathe njengomuntu oshadelwe, ngiyithathe njengomuntu osakhula. It's expected ukuthi usebenzise ama-condom, but manje at the same time kugqugquzela ukuthi circumcise. I-role ye-circumcision to the whole thing. Ukucircumcise kucircumciselwa ukuthi khona izifo ongabi nazo uma ungabi nazo uma ucircumcisele, uma ungenalo ijwabu. Khona izifo wazi kahle ukuthi ma ungenalo ijwabu lezi zifo ngawusoze waba nazo empilweni yakho. Asakafiki kweze ey'thelelana ngocansi. When it comes to izifo ey'thelelana ngocansi, usokile gqoka condom. Usokile nje gqoka condom, it's not safe. Bathi ayancipha amathuba kodwa awufuni ukudlala utheste ngawe ukuthi hayi ngibuya sekuthola izifo. Uma kuze ey'fweni, yes, kodwa kunezifo zejwabu, izifo ey'bamba ijwabu uqobo lazo. Izifo eziwu-2 nje ey'vame kakhulu, khona sithi phimosis, mase kuba ne-paraphimosis. Lokho kuchaza ukuthini? Kuchaza ukuthi ijwabu sivamile ukuyibona ey'nganeni ey'ncane ey'sashintshwa amanabukeni noma abantu mase bekhule kakhulu ngeminyaka. La ubona ijwabu libambekela ngaphambili lingasahlehliseki, umuntu engakwazi ukukhipha ilona inkanda. I-glans penis engakwazi ukuyikhipha kanjena ngenxa yokuthi libambekile ijwabu lalo. So lesi sifo and sinama-complications athile enzela kusona. Simanje singasisona isimo esiphuthumayo, kodwa abantu abanalesi sifo isikhathi esiningi bajwayele ukuthola ama-infections omchamo. Ngesisikhathi kuze kube nento esibizwa ukuthi i-balanitis, la uthola khona infection yonke le ndawo, ubone livuvukala ikhanda, ube ne-infection, fanele uthole ama-antibiotics, uba naso leso sifo kuphela uma unejwabu. Ube ne-paraphimosis ekuthenini ijwayele ukwenzeka kubantu abagezwayo, iy'ngane, nakubantu besilisa isikhathi uma ungabe nokunganaki okuthile, lethi sewuhlehlisa ijwabu ongabisaliphindisela, kanti leli jwabu leli libambayo ubone sekuvuvukele la sekukhula. Abantu abaningi bathi umuntu ubhaji ukuze ehambe ngendlela ethile. Isifo banaso uma unejwabu kuphela leso. So ukusoka ngakuvikela ekutheni ukuthi ube nalezo zifo. Mase kuthi ma umuntu osokile akusiyo inkinga yokukubambe leyo ngoba vele awunayo i-foreskin, but mase kuze ey'feni ey'thelelana ngocansi nani, I always say sokile nosokile gqoka ijazi. Sifake ijazi njena zidlaleli ngalapho. Akekho umuntu ongathatha impilo yakhe etheste ngayo ukuthi hayi iyasebenza lento abayishoyo ayisebenzi. Dokotela, into engifuna ukuyibuza kuye kube nalezi zinto manje. I think i-sex isihamba amagxathu different. Manje usunabantu nje abantu ba-enjoy sex bona bekuzoba nomuntu ababili naye abe wesithathu. Akusizona into ezintsha lezi, into ey'dala kade into ey'dala nje lezi abantu bayazenza. When it comes to ekamereni, I always say awukho umthetho, asijajani, maku-safe and labantu kuvumelana kungalimazi ilungelo lomunye umuntu. Akekho umuntu ofosiwe. Nezifo-ke manje ukuthi angithi siyakhisana, ukuthi ngizokhisana nalo, sesiyalala futhi, ngizazolala nalo, same penis. Yeah, but the sad reality yalokho ukuthi indoda iyona eprotectwayo. Let's say esiboneleni sokuthi abantu besifazane ababili nendoda eyodwa abangaka, because indoda ifaka condom angithi masiphuma kulo ingenelo kulithathe fosalo esingenisa kulo. Kodwa ngihlale ngicabanga ukuthi abantu aba-open minded kangako, because akusiyona into evamile yenziwa abantu abaningi, yenziwa abantu abanengqondo evulekile mase kuze endabeni zocansi. Ukuze ube open minded kangako, you must be responsible enough to think asihambe siyohlola sonke izifo ey'thile kuqala ngaphambi kokuthi senze, because we always say asilenze ucansi with or without i-condom nomuntu ongahlolanga naye.
izifo ey'thelelana ngocansi zonke, angikhulumi nge-HIV, sikhuluma ngazo zonke ezinye izifo ey'thelelana ngocansi, ukuze ukwazi ukwenza ucansi, because i-condom, yes, ungayisebenzisa as much as most of the time it does well, but asibale lo 0.000% ikufeyila. Uzokwenza njani? So wenza ucansi nomuntu ohlolile naye izifo ey'thelelana ngocansi. Sikhuluma nge-HIV kuphela, sikhuluma ngazo zonke le group yezifo ey'thelelana ngocansi nje. Yo, ngicabanga ukuthi kubalulekile into esho udokotela yokuqala yokuhamba uthathe igazi. Ndibuza something whether ngaphambili noma kanjani, but nje hamba uyobona udokotela. Uyeke lento ngoba sithina amajita siqale sibuze, ngiyobuza uSipho ukuthi uSipho wenzeka kanjani lento, ngiyobuza abani. Instead futhi uye kumuntu oyitrainele lento, ufike ubuze kuyena ngoba ziningi izifo or izinto ezihambisana nocansi esiyitshela ukuthi wonke umuntu uyi-expert. Wonke umuntu uthi uyi-expert. Acansini vele wonke umuntu uyi-expert. Uthi nje hawu ngiyabaqeda. But manje abantu besifazane uthola ukuthi abayazi leyo. Abazi ukuthi bayaqedeka. Abazi ukuthi bathi tendency amajita njalo vele athi akekho umuntu wesilisa engicabanga ukuthi uzazi ukuthi yena ushaya i-flop when it comes to sex. But abantu besifazane bahlele behlukana futhi nabo, okutshengisa ukuthi khona inkinga ebuye ibe khona. Akuhlalele ucansi. Ucansi luyiphathi ye-relationship kodwa lisiyona but yona go. Isitori abasixoxayo noma kuthiwa bayadelelana la ku-social media, understand ukuthi okokuqala nje ayikho nje lento eyenzayo yena ababali ukuthi yena ungisa ema-movie ungisa uthi ugudi kwi-sex. But lona kubantu besifazane, why women use low line ukuthi mase kuhlukana ethi unento encane vele kade uflopa, it's the one thing that will kill you. Women know ukuthi if they come for you sexually qedile ngawe. So it's a matter of what I just want to destroy you more than ukuthi yona into ebalekile. But in reality, does size count? Depends. Because kunama situations othola ukuthi elinye komunye umvela nje liyabonakala ukuthi likhona. Yabo bese sikhuluma just reality ke manje, ngifuna sikhuluma reality. Livelile yabo ilola lela manje abantu lokuyiqhamela ukuthi ayiqhamele or liyangena, but angazi when it comes to ukuthi enkonzweni yokucanda ukuthi ayasebenza nalawa. When it comes to usayizi ukabili. Size, yes it matters, and no it doesn't matter. It matters in the sense yokuthi guys with bigger penises are confident. Guys with bigger penises will take out their clothes early, they will perform. Confident uyazazi, while umuntu wesilisa ongaphiwanga katheni vele engakaqali usefeyilile ngoba useyisabela, usefuna cisha ugesi, ufuna ukufihla ukuthi kuncane. So in that way it counts because it will make a guy confident or engabi confident. Therefore le confidence yakhe iza ku-performance ukuthi uzoperforma kanjani ngoba kalala. But a lot of guys with izinto abangaphiwanga kakhulu esithweni sangaseso have learned the trick ukuthi it's not about the size of the tool, it's ukuthi udlalisa kanjani itool yakho. So what they do is that they might come nopiece wakho omncane kodwa useyazi vele ufikazi ukuthi kuyambhedela, so kufanele asebenze kakhulu yena ukuze awine. So uyazi ukuthi they'll perform much better than umuntu ophiwe kakhulu ngoba at the end of the day, for performance purposes, size doesn't matter, but for confidence purposes, size is everything. Ngoba uzongena usumjita uzazi wenzani, kanti ngapha lo munye uyazi kuyambhedela, uzolwa kakhulu ngoba uyazi ukuthi ayikushubile. Kuyabe engagcina, we find a lot of guys with smaller penises doing way better than abantu abaphiwe. Isizathu salokho yini? Ophiwe akasele indaba ukuthi uzofundana, uzazi ukuthi injini ikhona vela ngithi ugcine bengasenzi kahleki. But ba-complain abanye abantu besifazane ukuthi bafuna ukuthi kusakhwe and all that stuff. Manje babuye bangazi bazosakhana. Hayi. Ngathi nesithupha siyakwazi ukusakha. Ngathi sikwazi. No. Usize it doesn't really matter kanjalo. But uyinkinga ekutheni mhlawumbe nawe uma unosize omncane ungangathanda ukuthintwa ngoba ubona ungathi you being judged kuleso sikhathi nani. But ngaphandle yalokho, size doesn't mean anything. Lokho asiphinda kakhulu, size means nothing. Be confident with your small size.
you'll go kude ubahlule Bruce Lee uBruce Lee obani abanento ey'nkulu abanento ey'nkulu ubahlule kakhulu size awusiyona into enkulu kangaka ukuthi nje it makes you confident and umuntu o-confident ujwayele ukuwina. Confidence i-key. Uma u-confident uzowina vele. So umuntu one just a smallanyana or just a minor offense Usharp nje akunankinga, iyakwazi ukuperforma ukuthi nje fanele wazi ukuthi wena une-pressure yokuperforma. Yazi into engichaza kakhulu ngalento eshiwo udokotela uyihlalele ediskini uyayazi lento ayisho. Yazi mina ngibalekela Doc, yabona lento ukuthi sibuzane sodwa sihlalele samajita doesn't help. You understand that? Because kugcina sekuduma lento ukuthi nje efanele ube nesiquvuquvu and abanye abantu bathi abalibaza yona lento yesiquvuquvu. Yabona ukuthi njalo. So nayo yabona lokho okungathini uthothi kuyasebenza impela. Understand that? So bafethu ask udokotela umtshela into uzongitshela into eqondile kunokuthi ufuna ukuyibambela abathupha labajida akho nibhayizisana ne ayifuneki lento mabhayizisana. Dokotela yazi kumnandi ukuthi ukhulume nawe. I think nginingi into safaye sikhulume okuthinta zona izinto ezithinta isex. Ngicabanga ukuthi okuningi sikhavile for today. Mhlambe umini usazo organize ukuthi sitheklishe itopic ethize. Okay, today besi all over but mhlambe ngesikhathi esilandelayo sokwazi ukuthi sizodila no size matter nje deep because uyawashayisa amahloni. Yes. Yabona lona. And mhlambe a brotherly advice to our sisters, yekani ukusho izinto wrong kumajida nawo skill spirit. Namajida awayekusho into wrong. Fire for fire. So Doc ongishaya ngama concluding remarks. Okokuqala ngisho singakhulumanga ngakho kade ngifuna ukukhuluma ngakho. Hayi no. Okokuqala ukuthi the reason sila sikhona mase kufika endabeni zocansi, the reason men feel it's okay to kulala around, the reason yonke into ngisho against amadoda angisho abantu besifazana abakwenzi but I run a men's clinic so that's why ngikhuluma kanjena. The reason men feel ukuthi it's okay to sleep around, the reason males feel ungathi ucansi olwabo kufanele kujabule bona kuphela ungathi abantu besifazane ababalekile mase uze enkonzweni yasekamereni. The reason kunjalo it's because qalwephi. I always say acela siqala ukuyigoba imanzi. Cela senze nje njengabazali. I think majority yethu sabazali njengobhuti abadala osisabadala. Let's teach our younger siblings, let's teach ingane zethu. Nani uma unengane yomfana une responsibility ukuthi ingane yokuqala izwa ngocansi, ingane yokuqala khulunywa ngepenis ne-erection, ingane yokuqala izwa khulunywa ngomzimba womuntu owesifazane, let's say esilisa ongaqokile ayizwe from a parent or from someone who comes from a good place. Because masike safunda lokho, you'll be amazed ukuthi so save kangakanani abantu mabekhula, sikhipha abantu ey'thombeni zabantu abadala ekuyidlaliseni and just ukubuka abantu besifazane as object. Zolani. Just njengabazali, njengabantu abadala, can we bring back that dignity yocansi? Njengabantu abadala asithathe responsibility ukuthi ingane zasemakithi ey'ncane, ingane zethu sikhuluma nazo ngocansi ngendlela eqokisekile, ziyaliqonda ucansi, zikhula zihlonipha ngendlela eyanele ukuthi as much as kuyi-topic emnandi ukhuluma ngayo but abazi ukuthi yonke knowledge abanayo isuke endaweni right. Because sadly mangase siqale sirawundela endlini sikhulume, almost everyone wezwa ngocansi okokuqala kubangani bakhe. Ucansi lokuqala lenza wayidlalisa, wabuka amamagazini namabhuku wrong, which actually makes the foundation yocansi beyimbi. Kanti mawubona ukuthi abantu abandlalelwe kahle endaweni yocansi, they tend to do better because mundlalelwe i-foundation entsha, even sekuvela inkinga, even when you have a spouse, uno partner, ucansi ulihenglisha differently because ucansi understand the dignity that it comes with. As much as it brings so much pleasure, yenza ukuthi kube mnandi nani, let's handle all that pleasure with dignity. Such a dignified topic lena, into okwazi kufanele ube comfortable nayo ey'ndaweni ezifew. It can't be something that you just generally comfortable with. Kodwa ke nenkinga sekamereni mazikhona, there's always something that can be done. And sibuyele ekutheni wonke umuntu wesilisa uzoba nazo inkinga sekamereni at some point. Sikubuyise nje lokho. No shame, nothing ekhona against lokho. From 40
a lot of soldiers will fall 50 amanye ayawa, but by the time you get to around about 70, almost every male will have inkinga yasekamereni. Let's normalize it. Asiqale sikhulume ngakho kube normal, singakwenzi ukuthi kube into embi enyanyisayo. And lokho kuzosiza ekutheni ingane uma ukhuluma nayo isencane uyayi-prepare. No, you'll meet umuntu ngelilanga kuyoqina kunyuke kuchaza ukuthi sekwenzakani, uyayicontrola. Kodwa iminyaka uma iqhubeka kuzoqala kuhluphe. Ucabanga ukuthi ingane yakho uma seyihlupheka inkinga yasekamereni isindala izofrustrate-eka ihambe ilala around iphume emshadweni wayo iyolala. Ngeke, because iya-understand kuzokwenzeka. They'll just go and find help. Kufanele besiphotheni yazi ukuthi i-sex ayithi into i-date ne? Sex is date. No. I-date if you are ungatested. Sex is a good nonsense. Ayikho date ngasho into ekulukisho. Ngasho into ekurisha. Ngibuze futhi mhlambe before siqede. These things zabo anal sex. Zihamba igcine because bayayi bathi abanye ubudanger bayo kungagcina kuphoqa ukuthi ugqoka amanabukeni, for instance. I'm just checking, I'm just asking for a friend. Wangifaka usungifaka engcupheni lona. Sengifake engcupheni. No, ucansi we always say it's exactly the same thing. Lubricator nakhona singena ngithi komile, lubricator wenze ngendlela. Obviously abantu aba-engage kwi-anal sex they will understand ukuthi iziphi izinto. Lubricator, cleanani manifuna ukucleana, sebenzisana ama-condoms nanani kulona ukuprevent ama-infections okungena komunye nomunye. But anal sex is just part of the sex. It's exactly like oral sex. It's just ucansi njengalo lonke olunye ucansi ukuthi it doesn't mean that lento ade ngisho ukuthi ucansi alifani kaMthembu kaDlamini kaZondo nani. Komunye umuzi anal sex is just part of normal sex. Komunye umuzi ayikhulunywa nokukhulunywa indaba ye-anal sex is so no whatever. Komunye umuzi anal sex once in a while makujabuliwe kuyadlula khona. So it's just part of ucansi, and it doesn't mean that abantu abobulili obufanayo aba-engage lapho kuphela. Even abantu babulili obungafani bayakwazi ukuthi be-engage kuyona futhi bengabi nankinga, kube yiphathi nje inkonzo yocansi abalijabulayo. Kodwa kubaluleke kakhulu lapho ni-introducer izinto ey'fana njenge-anal sex, kufanele nixoxe ngakho nivumelane, because there are people that are completely uncomfortable with it who will never engage kuyona, and it's okay. Doesn't mean they hate you noma yini. It's just a personal preference. Ucansi lunama-boundaries amaningi. It's the one thing where your wife will say you can do A but B never, and it's okay. You have to live around ama-boundaries akhe ngoba nawe unama-boundaries akho. Mhlawumbe uyasho ukuthi angehla ngenzini. It's your boundary and it's okay futhi kwenzeke lutho. Wahleka. Wonke umuntu unama-boundaries akhe mase kwezendaweni zasecansini ekamereni, and it's okay. I know mina ngiyayizwa. Dr. Thabile Mthembu, hopefully next time uzosenza ukuthi isikhathi sizotheklisha, mhlawumbe sazi ukuthi sizodila nalokho. Because ngiyazi baningi abantu abanenkinga when it comes to this, or sibaningi abanenkinga. 1 in 3 males above the age of 40 banenkinga yasekamereni. Lokho kubonisa ubuningi. Injalo, News Avenue Siseplose, by virtue of the powers vested in me, I declare this one closed.